Jwalo. Awu yimi uSiphe mfethu. Okay, jwaza. Okay. Oh, school, hamba grand. Hey, masha grand. Siphe. Ngishabo mfethu, ngishabo. Hey. Sharp sharp. Hey funny guy mfethu, hey. Ngidinga usizo lakho mfethu. Ngiyazi wena mfethu onolwazi alento mfethu. Yazi ngifuna ufunde acting. Manje okuningi angikwazi. Manje ngifuna ukwazi ngawe. Ngiyathemba ukuthi ungangisinga ngoba wena uyazazi zonke lezi zinto. Hayi ngiyakuzwa Siphe. Yabona kodwa ntwana into i-acting, yabo lo mkhakha ongena kuwona ujule kakhulu. Acting kunalento le abathi monologue. Yayazi monologue. Imono lo yini manje le? Hayi, angiyazi lento mfethu. Hey, ndoda. Hey, kusekude la kuyiwa khona lapho. Awuyazi imonologue. Hey, imonologue. Hey bo. Imonologue mfethu ila khona osuke ukhuluma khona. Uthole ukhuluma wedwa kodwa futhi manje awukhulumi wedwa yabo. Ijule kabi indaba ye-acting. Imonologue mfethu into ekanje. Into yokuthi yabo uthi kutshengisa imonologue. Nonhle. Uyazibona kodwa uthi unjani? Unonkiloyi. Wafike lapha wafinyisa oPop Smoke badabula amamike. Uyabuya la usumlilo wamaphepha. Ayisekho indaba yakho. Ngathi ngiyasikhumbula isitori sami, ngathi khona la ngasizwa khona uma ngami ngezwa umuntu esixoxa. Mina ngenze njani, mina ngenze njani manje baby, wena wadlala ngami wangiphendula umlilo wamaphepha baby, ngisilima manje mina wadlala ngami waphula inhliziyo yami angiseyilutho manje.